Ngizoyiqedela kungekudala. Nakuthina kuyazwela, nakuthina kubuhlungu, nathi-ke sinezilonda ngaphakathi ezingafuni ukuphola. Siyaxolisa kunina, themba niyasizwa. Inkinga kusuke kwamagalelo ethu akhuphuke kakhulu, nani siyanizwa niyakhuluma. Siyaxolisa, sekuyisikhathi samaqiniso kepha esamanga sesiphelile. Siyaxolisa. Mhlawumbe thina esinephutha esisuke sanivezela ekuqaleni uthando lwethu ngani nina anifuni ukukholelwa kuthina. Siyaxolisa. Siyazi amazinga ethu asekhule kakhulu, lokho siyakuzwa kuyakhulunywa, kepha nina anifaki ngisho amakhomenti, nalapho siyaxolisa. Sixolisa ngokuba abalingiswa abafuna ukuba ngaphezulu kwenu ekubeni sikuncele kunina lokho, nina anifuni ukusivuma, nalapho siyaxolisa. Kuxolisa thina, siyaxolisa. Ngoqinisa kakhulu ipeni sibhale size sifike kuleli zinga enikulona, nalapho siyaxolisa. Nathi besithi siyazama. Kuxolisa thina. Sothini? Phela umenzi uyashesha ukukhohlwa kepha umenziwa uyaphuza ukukhohlwa. Siyaxolisa, siyaxolisa. Sixolisa kakhulu. Uthe omunye umaze saserawundini lo uma emsalutha kumakhalekhukhwini akasaphenduli, nalapho futhi siyaxolisa. Ithina esixolisayo, siyaxolisa. Kusuke kwaphakama izinga laya phezulu. Ngale nkondlo ngithi siyaxolisa, kodwa isikhathi samaqiniso sesifikile, esamanga isone esesiphelile. Kasho ngathi amathalente awafani. Nakithi amagalelo asephezulu-ke manje.